asedluleni ke futhi sibheke. So uma sekufika abantu bezocela ihlobo esihle bethi abakwashembe yathuka kakhulu, ingakho yathuka yaze yacishe yaquleka. So yayiseke le ntokazi lena isisho ukuthi hayi noma ngathiwa baba bengikuthanda ukunqaba kodwa lokhu kungaphezulu kwamandla ami, ngoba vele bekwenzeka izinto ezikanje njengoba sengilandisile empilweni yami mangikhula. So manje ngiyamangala mase kuqhamuka abantu bethi abakwashembe ekubeni nami kwenzeka into ekanjena njengoba sengichazile. So shuthi ke kwagcina kwamukelekile ke ihlobo esihle, wagcina ke ihambile ke le ntokazi yahamba ke yayovusa umuzi. Uhambeke isikhathi ngishilo ngathi ngenxa yomlando mude kakhulu ngizozama nje ukubamba lapha nalapha. Kuhambeke isikhathi le ntokazi wagcina ezaliwe ke uShembe, ubaba mkhulu umqali wendlela, uBombela isitimela samaMpondo. Uma ke ezaliwe wayenaloko okuhluka nje engafani nezinye ingane ngenxa yezimanga ayezenza. Yena wayenomehlukwana nje omncane kunezinye ingane, ngoba zasike zithi uma idlala ezinye ingane siyazi ke abantu abakhulele emakhaya ukuthi kunesikhathi kunesigaba lana manje ingane la nibumba khona inkomo. Uma nibumba inkomo ngobumba nizinakha inkomo nabafana abancane nilusile nidlala, yabo. Nakhona ke kwakuthi mabenza njalo uthole ukuthi bakhe inkomo ngobumba kwakunento eyayithusa eyayenziwa uyena ayikwazi ukuyenza ukuthi eyakhe inkomo makade eyibumbile ngobumba ekwazi ukuthi yena ephefumulele la emakhaleni bese iqamba igama ebese seyayibiza ngalelo gama likwazi ukuthi inkomo kade kuyeyobumba kodwa ikwazi ukuthi ihambe ize kuyena. So ezinye ingane ke zithuke, yabo, ezinye ijabule sifike zixoxe lento. So kwamba ekhula nje enaloko kuhluka, enza izinto ezinokuhluka nje, yabo, engafani nezinye ingane ngqo, kodwa yena enalo umsebenzi ehlukayo njalo kube khona isigame kasenzayo, yabo. So ukhula kwakhe vele enayo lento yokuthi uhlukile akafani nabanye abantu. So kwafika isikhathi la isekhula khona ubaba mkhulu uBombela isitimela samaMpondo kuyena owaqala ibandla lobuNazaretha lana eNzansi neAfrika. Uma ke semdala ehlala khona laphayana eNtabazo, sekufika ke izwi kuyena elikhuluma naye manje limtshela ukuthi akahambe akasuke ngalaphayana ahlala khona eNtabazo, akeze ngala kaZulu. Usebuyiswa kephi manje? Usebuyiswa la kaZulu. La kaZulu uThunywane uzokwenzani? Uzofundisa abantu ukukholwa ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu udunyiswa kanjani. Lalikhuluma kanjalo izwi ukuthi kufanele efike la kaZulu ngoba kufanele ezofundisa abantu ukukholwa nangoNkulunkulu, ngoba abantu bala kaZulu sebedukile kakhulu bahamba ngezindlela zabezizwe. Kufanele ahambe efike la kwaZulu ezoqala ibandla, then bekwazi ukufundisa abantu ukukholwa ngoba isizwe sesiduke kakhulu la kaZulu. So lifike ke lelizwi kuyena aqale naye alizibe anganinaki, yabo, ngoba phela boma usukuhleli nawe uhleli nezingane zakho nomuzi wakho, ligcina ke lifika lelizwi kugcina kuba khona igameke eziningi ezimehlelayo naye engalilaleli lelizwi leli, yabo, ngoba phela kunzima uvela ushiya umndeni wakho uhambe, kodwa kwagcina kunezigameke eziningi ezazimehlela. So kwaphoqa ukuthi esuke laphayana eNtabazwe eze lana kaZulu, ashiye konke ayinaki, inkomo zakhe, ashiye nezingane zakhe, ashiye nomagoli bakhe, eze la kaZulu ngoba lelizwi lase selinolaka kakhulu nezinto ezazimehlela zasesezinzima kakhulu. So kwaphoqa ukuthi esuke eze ngalana kaZulu, ebuya manje esebuya kaZulu. Khumbula njalo umlando manguqala ukuthi uNkosi uShaka yekade ifikeleni ukuzobumba isizwe ukuze umprofeti emayifika afike isizwe sesiyimbumba. Ngekwenzeka kanjalo ke futhi uma ifika kaZulu wayifika ke la kaZulu esebuya ke manje ekade uNkosi uShaka yafika sekade kwenzeka nje konke lokho isizwe sesibumbile kwenzeka njengoba senguchazile umlando. Lana kuShembe mayifika sizwe sakithi la kaZulu ufika isimo simbi kakhulu.
bayazi abantu ngekhathi zabo 1910 kuzanganene kuzangala impela ngalezo ila khona abelungu babengenise ngempela thathwa imihlaba yabantu abantu sebengaphansi kweChristianity ke abaningi sebelahlile indaba manje yokuthi bekhonze bekholelwe into zesintu indaba yesintu sebelahlile isizwe sesihlukene kaningi yabo sekukhona nalabantu ababizwa ngokuthiwa amabhinqa abanye sekukhona yilabo abasontayo isizwe nje sesihlukene kaningi sebeyekile futhi abanye orawundi laba babantu abadala sebebhidlizile abantu sebeyamaKristu phela sekufika inkolo yeChristianity nje sekukhona izizukulwane ke manje esisha yabo okuyisona esayamukela inkolo ke sayithatha esesicomfortable ngenkolo sebeyekile manje lezi zinto lezi zala ezazenziwa la kaZulu sekushawe nomthetho futhi we-Sunday law amaRoma lo ukuthi sekuzohlonishwa manje usuku lwesonto lolu suku olalugcina kaZulu likazilili laseseliyekile kuningi nje okwase sekwenziwe okuningi okwase sekushintshiwe indaba yabantu abadala ngangokuthi kunezalukwazi ezinye esasesilahle ngisho ilento leni selahle ngisho usiko ezinye zase sezingafafaki ngisho idwaba bengafaki ngisho isiphandla khumbula phela ngale nkathi beconvertwa ndolo umlando ngayengawe ngawusho ukuthi emasontweni ungavumeleke lutho yabo so lesizukulwane sasikhona ke manje sekuyilezizukulwane lesi esesikholwa belungu yabo esesiconvertekile yabo esesingasafuni lutho okwala eAfrika manje sesi comfortable ngosuku lokukhonza lwesonto sebewalahlile amasiko abo yabo nje sebe kwi dark age ngoba ngalezo ikhathi thina sasikwi dark age ngalezo ikhathi sasisebumnyameni ngoba sasesilahle usuku likazilili olaluyisifungo sikaMdali wezulu nomhlaba esengikhulume ngalo kakhulu sesilahle nje yonke izinto zethu nosiko yonke into sasikwi dark age dlala belungu so uShembeke ufika esimeni esikanjalo and futhi lo nkulunkulu abadunyisiswa yena badunyisiswa izithombe angani kwasuka izithombe lapha phesheya ezafika la kaZulu inqwaba yezithombe abelungu manje sebefaka abantu abamnyama ukuthi abakholelwe kulezi izithombe lezi zikabani zika Jesus Christ umlungu Maria uSky God lezi izithombe zabelungu ke sengikhulume ngazo kakhulu abantu bayazazi la kwaZulu kwase sekukhona abantu sebeguqa kuzona lezi izithombe manje sebekhonza uJesu abasezwa lutho abafuni siko abahamba noJesu Jesus Christ